Ngiyazi ukuthi ningabantu abacebileyo nina kodwa ke nizoqophisana nathi thina abantu abaphofu. Yini nenza konke lokho? Musuku lokho kuzenza umuntu olimele la. Ngale kwalokho ngizobiza onogada. Abizeni ama-security. Mbizeni no-AJ, mbizeni no-AJ wena ngifuna ukukhuluma naye mina. Uyenza kanjani ngempela into nje? Impilo yendodakazi yami lesikhuluma ngayo. Uma ufuna umndeni wakho uye ukuhlazeka njengamanje, uzongisiza ungiphumele kulomuzi njengamanje. Phuma njengamanje. Singabantu abampofu nje thina phakathi kwenu sobhekana nobani. Sokwenzakala njengamanje. Kalinda samsekhaya. Kanjani lona? Ha? Oh baba kaRevat. Kalinda samsekhaya. Ngitshela na mina angakaqonda lutho lo. Yithi sihlweni la. Malahlile indodakazi yethu ngeke sakwazi ukuqhubeka nomshado. Indodakazi yethu amabili. Impilo yayo imoshekile manje. Uyabona wena usubukise ngami wangithoka mina nomndeni wami. Ngelinye ilanga nawakho umndeni uzothokwa ngendlela efanayo. Umoshe injabulo yendodakazi yami. Akekho ke into yakajabule noma yinini. Ngiyanithembisa kulokho. Nizoqalekiswa. Wena ngiyaqalekisa. Asambe busa. Uzomosheka yonke impilo yakho. Khuluma ke wena. Ukabuya ke nalowo AJ yangitshela. Empeleni kungani vele nqaba umshado wena usho? Kalindi ubuza imibuzo eminingi kakhulu. Ucela umyeka phefumule. Thulana ngikhuluma nawe. Wena Yini? Phendule ngikubuze khona ubuye phi kwenzakaleni? Vula lo mlonyana wakho khuluma. Ngizokutshela. Ngeke ngifihle lutho nina nonke. Ngizonitshela. Angaze enhlobo nje ngize ngithunjwe mina. Ngizingenele ngokwami mina kuleya moto. Manje usho ukuthi wena ubaleke emcimbini ehena ngenhloso. Yebo. Namhlanje uleli ubeka impilo yakhe engozini ngokubaleka. Ngiyaqaphela ukuthi akawufuni kangakanani lo mshado namhlanje. Ukuba ngizange nje ngomise lo mshado namhlanje. Kungenxa yeni nobabili ukuba nenkani. Ngabe ngembambela ulila kuze kube ngonaphakade. Anginalo ilungelo lokwenza inqumo ngempilo yakhe. Ingakho nginquma ukuchitha nje lo mshado. Engabe ngenza okulungile andala. Saru. Uyazi mhlaba AJ ebuyisa ulila. Ngicabanga ukuthi onkosi sibuyile futhi lentombazana. Futhi uAJ wabona wajika kabusha le ndaba. Hayi nje itwist, super twist. Impilo yathi yasindiswa. Yebo. Ucingo. Ubuthi yafona. Thatha ucingo umtshele ukuthi sijabule kangakanani. Fire kwispeaker. Yebo. Sawubona bhuti. Zithini? Kwenze njani ujabule kangaka? Kunesizathu salokho. Ukuba lapha ubuzozizwa ujabule nawe. Kwenzakalani ngathi emhlabeni? Ngiyakutshela. uAJ hoxisa umshado. Eni? Uyisho ukuthi kanjani? Imakutshela ukwenzakaleni. Ngacinga ulila yonke indawo kodwa ngizange ngimthole. Umbone kanjani ulila? Siye sambona thina ngokwethu, siye sambona ebaleka lapha ngomnyango wangemuva. Uyiphutha kulomndeni nakumina. Ngijabula kakhulu. Ngiyaxolisa ngithi mina nje nobabili kufanele nibuye. Sisakwenza iphathi. Yebo Saru, sofika lapho sobabili manje. Sale kahle. Ngizokwenza. Lalela Vikrand. Konke lokhu sekuvele kwashesha. Lalela. Into kumele yenzeke izokwenzeka noma kanjani. Ayikho into esingayenza ngalokho. Ngale kwalokho. Okungenani khona kodwa kwenzekile. Intombazane ethanda uSara izo endlini yabiyo mamezala. Kanti ke futhi
Uma mezala nomalokazana, uma bezwana umndeni uyajabula. Kulungile. Lokho kusho ukuthi uAJ wayeliqhawe futhi ehlengule la. Kodwa ke ekugcineni ngikwazile ukuthola engikufunayo. Umshado kaAJ noLila uzomiswa. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.